ngokukhulu nje ukuthobeka nokuzehlisa uNkulunkulu mekakulonde kubusisa igama uPastor WeNingi lento ime kanjena umabhena sokhuluthi-ke thokoza mkhulu ngicela ubhusa ngiphupheke ngisemfuleni ongasekhaya oyidamu ngiye ngiyangena-ke kona ngey'nyawo ngikha amanzi ngebhakede amanzi-ke adungekile nokho kunaney'ngwenya ziningi kodwa-ke azingenzi lutho ziyangibuka nje kukhona-ke nomuntu engihamba naye lapha sikhelela amanzi thina ngiyafisa ukwazi ukuthi ngabe lichazani iphupha okay asisho kanjena into oqala ufuna si-break it down kanje ukuthi uma uphupha la ubona amanzi angcolile noma-ke ukha amanzi angcolile lolu phawu olubi ngoba kwesinye isikhathi luveza ibhadi kumuntu kwesinye isikhathi libika isifo libika ingozi noma ubutha noma ubuthakathi obusuke bukhona budunga isizinda sesibusiso empilweni noma liphazamisa ukuchuma nempumelelo kanye nenzuzo kuloko osuke ukwenza yabona kodwa futhi kuyenzeka uthola ukuthi uma uphupha futhi ukha amanzi angcolile kube uphawu osuke lufika ngenxa yokuthi umuntu ongaphasi kwenkulu incindezi umuntu mhlawumbe onokudumala umuntu mhlawumbe ubhekene nomzimba obuthile noma-ke umuntu osuke ezolahlekelwa noma elahlekelwe na kwesinye isikhathi futhi ukuthi umuntu abampheshela amanzi amnyama mhlawumbe ngegala elithile noma umuntu osuke kuphazanyisa isimo senhlanhla yakhe esimeni sempilo uyayibona okwesithathu futhi uma uphupha ukha amanzi-ke nje noma wabona lawo manzi angcolile uphawu olungabile luchaza ukuthi mhlawumbe umuntu ozungezwe yigadlo kabi noma kunomoya omubi okulandelayo ngenxa-ke yabathakathi mhlawumbe abafuna ukuthi ube umuntu obhekana nesimo sobunzima empilweni nokungahambi kahle mhlawumbe kwezinto kodwa-ke asiyivale ngokuthi-ke kuyenzeka futhi nokho uma uwaphupha wabona lawa manzi noma wakha kuwamanzi angcolile kube uphawu-ke osuke selichaza ukuthi kukhona umuntu okhulelwe kukhona umuntu mhlawumbe ozethwele empilweni noma-ke ungasho ukuthi-ke wena umuntu mhlawumbe okhulisileke futhi nesisu sizobonakala mhlawumbe kungekudala kulowo ozethwele noma kulo muntu wena osumkhulelisile uma kungukuthi wena noma-ke ehlobeni kunomuntu okhulelwe yabona so isibheka nje udaba lwamanzi in disregard kanti-ke kuyenzeka futhi uma usuphupha ubona nje iy'ngwenya into yokuqala esingayiveza kungaba uphawu olubi ngoba isikhathi esiningi liyaye lube kubi luvame nje mhlawumbe ukuchaza ukuthi umuntu wena ofanele ngabe-ke umuntu oqaphela mhlawumbe isimo sey'nkathazo engahleze kulandele umuntu ofuna ukuqaphela isimo sey'nsongo isimo sengozi noma isimo sozungu olubi olungahleli vele mhlawumbe kubantu abangalungile nojwayelene nabo noma nje abakhona empilweni noma emkhakheni wakho yabona ukuthi-ke yiba mehlomane qaphela qolo ngoba kunabantu ababi abasakubhekile nje abangagadla noma benini empilweni asiyivale ngokuthi-ke kodwa futhi kuyenzeka uma uphupha la mhlawumbe ubona nje ingwenya noma-ke ingwenya ubuphawu olungachaza mhlawumbe idlozi ikakhulukazi-ke lamanzi ima ukuthi mhlawumbe lezi ngwenya noma leyo ngwenya leyo kade kuyingoma ekade ingakhombisi ukuba nolaka nodlame towards you uma bekuyingwenya nje kade ibonakala ithobile ikuthobela mhlawumbe kubonakala ukuthi kunalobo budlelwano obuthile kwena mhlawumbe nayo yabona futhi singasho ukuthi bekuyidalwa zamanzi lezi ebezikhona yabona ngaloko nje iphupho leli lingasho ukuthi kungenzeka empilweni kunabantu ababi abazama ukukupheshela amanzi amnyama noma kunabantu abayingozi kodwa futhi abakwakhela uzungu olubi nabakugadla kabi ufuna ubaqaphele noma ufuna-ke usukume wenze okuthile noma uthathe isinyathelo sokwenza ukuthi-ke laba bathakathi bangagcini bephumelele kugadle noma laba bantu abakuzungu bangagcini bephumelele kulelo zungu olubi lwegadlo mhlawumbe abafuna ukuqondisa-ke empilweni yakho uNkulunkulu ethele umusa uNkulunkulu ekubusise uNkulunkulu evula iminyango yempumelelo uNkulunkulu eme nawe indlela yonke kubona bonke abazama ukwenza kabi empilweni ngathi uNkulunkulu angasukuma akulwele ngakhohlwa ukuthi musubuyele video bese uyayikha bese check amanye amavideo esenzile amaningi kakhulu la khona ongakufunda bese ke nakhona uyawalike lawo mavideo lawo. God bless you.